Umengameli uCyril Ramaphosa kanye nezikhulu zikahulumeni eFree State kulindeleke ukuthi bavakashele eJagersfontein khona ntambama nje. Kanti ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu mamoloko kuBhayi kubika ukuthi yena usefikile kuleya ndawo nalapho eqale wavakashela abalimele abasesibhedlela eJagersfontein ehambisana abanye abangemele iminyango yahlukene. Ezinye izakhamuzi zizama ukuhlenga izinto zazo ezincane emva kokuthi imizi yazo ibhidlikile emva kokuqhuma kwedamu lasemayini. Izakhamuzi ezithintekile zikhoseliswe esontweni endaweni. Zithi ayikho into ezingayenza ngale kokwamukela isimo. We're just trying to calm down our families and just appreciate the lives that they still have. The after effects are still settling in. The adrenaline has now been reduced, so now it's a matter of just accepting what has happened and trying to see how then do we move forward. Izakhamuzi zithi zihlale zinenkinga ngemayini ngenxa yothuli oluqhamuka emayini. Zithi zazitshela izikhulu zemayini ukuthi ngelinye ilanga leli damu lizoqhuma lenze umonakalo omkhulu kodwa azange zazilalela izakhamuzi. We also warned the mine about the unsafeness of the mine, the tailing dam that we see here. One day this dam will actually burst, and they never wanted to listen to us. It happened that the whole dam it just burst, and then it was a wave of mud coming down to the community. We are very hurt where we are because we've been talking about these things and no one wanted to listen to us. Now it has happened. Umnyango wezemfundo uthi uzoqhubeka nokuqapha isimo endaweni ekhahlamezekile. Owengamele ezemfundo eFree State uDade Magwa uthi yize singathintekile izikole kodwa ukuya ezikoleni inselele enkulu. Owengamele zokubusa kokubambisana nezindaba zomdabu eFree State umxolisi dengwane uthi bayisithupha abantu basesibhedlela kubala abesifazane abane kanye nabesilisa ababili. Abanye abalimele kakhulu bayiswe esibhedlela eAlfred Nzula, abanye balashwa badedelwa.